Kusihla ngolwesithathu la kuMzansi Wethu Channel 163 lunye kulwezi mbukeli wangibingelele ngiwamukele nanku umhlahlo wakho isimo sezulu asubhek to me kanjalo ngokusho ba South African Weather Service mbukeli imboze ngamafu ngempela izulu endaweni esentshonalanga yezwe hamba njalo uyofika endaweni esempumalanga yezwe kanti endaweni ezimaphakathi izobe iphumile inhlamvu yelanga mbukeli ake sibheke ukuthi ame kanjani amazinga akho ukushisa kanjalo nesimo sezulu sonkane ngokuma kwazo ifundazwe zobe usuqaphela-ke mbukeli uma ukhona laphana Eastern Cape uthi limboze ngamafu izulu endaweni eziningi zobe usuqaphela laphana ku-East London amazinga okushisa phakathi kwakhe laphana u-16 sofika laphana ku-22 zobe usuqaphela kusasa kwisifundazwe sethu esihle esikhona laphana Free State lizobe iphumile inhlamvu yelanga kuso sonke isifundazwe amazinga akho okushisa makhona laphana ngempela kuSasolburg phakathi kwakhe laphana u-11 sofika ku-27 eWelkom phakathi kwakhe laphana u-10 naye laphana u-29 ngikuso isifundazwe i-Western Cape mbukeli limboze ngamafuke izulu kuso sonke isifundazwe amazinga akho okushisa makhona laphana ko-George kuye laphana u-16 no-25 obheke nje makhona ku-Cape Agulhas phakathi kwakhe laphana u-17 no-21 ngibabheka nje mbuke ukuthi ama kanjani amazinga akho okushisa naso nje sonke isimo sezulu kulaphana kwe-Northern Cape amazinga akho okushisa mbukele ezindaweni eziningi aphakeme lishisele emafini obheke nje mawukhona laphana ko-Alexander Bay kuye laphana u-15 no-24 ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa laphana ngempela North West mbukele uzobe usuqaphela limboze ngamafu izulu mawukhona ko-Tosca lishisele emafini ngalaphana u-15 sofika laphana ku-32 nakhona laphana eVryburg ngaye laphana u-10 no-31 lishisela emafini izulu uzobe usuqaphela-ke kusasa mbukeli mawukhona la eGauteng ukuthi amazinga akho okushisa mahle-ke esifundazweni athi ukukhuphuka kancane kwazise phela bekunemvula ubheke nje mawukhona ku-Carltonville aphathi kwakhe laphana u-10 no-26 ePretoria aphathi kwakhe laphana u-12 naye laphana u-25 mbukeli kusasa mawukhona laphana endaweni esikoLimpopo koMusina mankusho ogcwele umlomo shisela emafini ngaye laphana u-14 no-25 Thohoyandou aphathi kwakhe laphana u-14 no-26 obheke uPhulukwana aphathi kwakhe u-11 laphana u-25 mawukhona kusasa laphana ngempela eMpumalanga uzobe usuqaphela-ke nakho ukuthi limboze ngamafu izulu kuso sonke isifundazwe amazinga akho okushisa wakhona koMiddelburg akuye laphana u-9 no-23 emalahleni aphathi kwakhe laphana u-9 naye laphana u-22 uzobe usuqaphela kusasa kuso sonke nje isifundazwe salapha kwaZulu Natal sobe limboze ngamafu ngempela izulu amazinga akho okushisa amakho laphana eSkhotha akuye laphana u-9 no-25 Pietermaritzburg akuye laphana u-11 no-24 eThekwini akuye laphana u-16 no-21 mina ngithi kini nonke emakhaya Nkosithela umusa.